Sesiphindile futhi u-one usuhlezi u-up ngane zakwethu, ayikho into esizoyenza. Ofuna ukusidubula nathi somdubula ngane zakwethu. Athandazele ukuthi asidubule kuqala ngoba hayi thina sidlali kanjalo, sishesha kabi ukubona umuntu ofuna ukusidubula, sishesha kakhulu. Ukhumbule phela ukuthi thina sine background ye security futhi hayi security nje le yabo mantshingelane, sine background thina ye security enzima kabi. So asifundi ukuthi umuntu adubuleke by mistake. So uone njengoba uhlezi uphezulu nje ngane zakwethu, niqaphele kakhulu, niqaphele kakhulu. Siyeza lapha eDurban, sisendleleni siyeza lapha eDurban. Sicela ukuthi ningawathatha ama chance, nizofela ubala. Ningawathathi nje ama chance, siyanicela singomakhanya, nizofela emanyaleni. Akudlalwa la. Singomakhanya asiyona le nhlobo efayo. Siyanicela nje, siyanotify ukuthi uma engabe uzazi Nkosi yami ukuthi awukho fast enough. Mina emzimbeni ngiyisidudla vele, angikwazi ukulwa, into engikwazi ukuyenza ukudubula. So angifuni umuntu ozongikhuza Nkosi yami, angifuni umuntu ozongikhuza. Ngicela ukuthi ungawathatha ama chance. Mina anginayo impama, anginalo iqupha, nginenhlamvu yesibhamu engena esiphongweni senja. So ngiyacela ke ngane yakwethu ukuthi iba safe, iba safe ngempela mawusibona, ungasibhayizeli, ungasangani. Ungasangani nje phambi kwethu uma usibona nje. Kushube kakhulu ke manje uwani uhlezi u-up njengoba vele siqalile sipetula nje ku social media, vele kuyanyiwa vele. Vele nje kuyanyiwa, sishilo sathi asikufuni ukuthula. So akusekho ke vele ukuthula. Uwani usuhlezi uphezulu. So ungasibhayizeli. Ngicela izinkabi eziwu10. Makuthiwa mina ithunyelwa kimi, hayi amasimba enkabe eyodwa ngoba izofa leyo nja leyo. Sicela nje eziwu10 ukuze sizokwazi ukuthi icebo lenu lifezeke. Please. Ya, siyanicela nje, siyeza sisendleleni, siyongena ebhanoyini manje, siza lapha eDurban. Ya. King Bhaka, I'm coming, I'm coming mfowethu, I'm coming, I'm coming. Ehe, siyanicela ngane zakwethu, ehe. Ya, kunjalo nje, kunjalo, iqiniso vele liyafelwa. Asimane sife, asimane sife, fuseke indaba yokufela amasimba. Sifela amanga, sifela ukufihla iqiniso, sifela ukuhlala phezulu kweqiniso, sifela amasimba, sifela ubugwala, sifela ukuncetheza, yilebe leli inhlunu le amasimba lawo. Siyofela lona iqiniso. Makubiza ukuthi sifa sife, kwani indaba yenu, fuseke indaba yenu, fuseke nonke futhi. Ya nonke asikhathalele kuthendwa futhi akekho umuntu esimnqenayo. Kwani nonke, fuseka nonke, gede nonke futhi msuniyonyo. Kade niyasidakelwa zinja.